Sawubona, ingabe ubuhlungu yitshela? Uma unezimpawu ezifana nokushisa esifubeni noma ukubuyela emlonyeni kokuqukethwe okubabayo noma ubuhlungu obungajwayelekile besifuba, kuzodingeka ulawule lezi zimpawu ngokushintsha indlela yokuphila. Qiniseka ukuthi unekhefu lehora ezimbili kuya kwezintathu phakathi kokudla kwakho nokulala phansi. Ungalali ngokushesha ngemva kokudla, kuzokwandisa i-reflux. Zama ukuhamba kancane imizuzu emibili kuya kwemithathu ngokushesha ngemva kokudla. Uma ulele, zama ukuqinisekisa ikhanda lakho aliphakeme. Sebenzisa umcamelo owengeziwe noma umcamelo wewedje ukuze ulawule izimpawu zakho. Gwema ukudla okubabayo, ukudla okuthosiwe okujulile nokunamafutha, uhlanganise nokuqukethwe okumuncu ukuze unciphise izimpawu ze-reflux, ngoba bavame ukukhulula isiphenatha yakho ephansi ye-esophageal uma unezimpawu eziqhubekayo. Naphezu kwalezi zinyathelo, thintana nodokotela we-gastroenterologist. Singase sifune ukwenza i-endoscopy kanye nocwaningo lwamahora angu-24 ukuze silawule izimpawu zakho kangcono.